Umcimbi wokunikezelwa kweKwaDukuza Museum ubuholwa uMnyango Wezemidlalo, Ubuciko Namasiko esifundazweni iKwaZulu-Natal, ubambisene nezinhlaka osebenzisana nazo. Lesigcinamagugu nomlando siqukethe ulwazi ngezomlando olungasetshenziswa abacwaningi, abafundi kanye nje nomphakathi wonkana. Sakhiwe endaweni enomlando lapho kulele khona umqambi wesizwe samaZulu uShaka kaSenzangakhona. Isigodlo sakhe sabe sakhiwe khona lapha khathi esabusa phakathi kweminyaka u-1816 no-1828. Mawukhuluma nje ngesilo inkosi uShaka ukuthi mayelwe enqoba izizwe umkhonto usebenzisa iqwa wawubuke kunjani konke lokho izinto ongayithola kuwo umuseum wethu esinawo. Ukwakhiwa kwalesigcinamagugu kudle imali eyizigidi ezingama-25 zamarandi okuwumxhaso obusuka eminyangweni kanye nohulumeni wendawo. Imeya yakwaDukuza ithi inethemba lokuthi lesigcinamagugu sizolekelela ukubeka indawo ebalazweni lomhlaba njengoba sizoheha izivakashi zamazwe omhlaba nakulelizwe. Siphinde sithuthukise umnotho wezokuvakasha wedolobha. We always host King Shaka's day, and the area of KwaDukuza is visited by many tourists. That again, it will not only be tourists who will come here to visit the museum, but they will also visit the King Shaka monument, and that again, that will attract many tourists. Iziphathimandla zinxuse umphakathi ukuba unakekele uphinde uvikele izikhungo ezifana nesigcinamagugu nomlando ngoba zilondoloza umlando nokuzigqajwa kwezwe.